Sifisa ukubingelela ababukeli beIgula TV. Namhlanje sila einkundleni zemidlalo oLundu. La ku lemidlalo emayelana nokuhlonipha impilo yomntwana wakwaPhindangene. Usuku lokuqale usuku langayizolo. Labe kunesidlo khona santambama. Labe kade sibheka khona sibungaza impilo yomntwana wakwaPhindangene, umnikelo wakhe awenzile iminyaka engaphezulu kwama-70 esebenzela izwe. Lemidlalo ke inhloso yayo enkulu njengoba kuyimidlalo ebizwa ngePrince Mangosuthu Buthelezi Legacy Cup. Ukuqwashisa abantu bakithi ngomnikelo umntwana wakwaPhindangene awenzile, inkululeko yezwe lakithi, ukuthuthukiswa kwesifundazwe sakwaZulu Natali, nomnikelo wakhe awenze ezingeni likazwelonke elwela inkululeko yabantu bakithi kusukela ngesikhathi uNdunankulu kwisifundazwe sakwaZulu Natali kuhulumeni omdala wakwaZulu, kuze kuyoba yisikhathi eyoba ungqongqoshe womnyango wezasekhaya kuhulumeni omkhulu, kuze kube manje njengelunga likahulumeni omkhulu. Lemidlalo ke inhloso yayo ukuthuthukisa amakhono entsheni njengoba iheha amaqembu adlala ibhola elikhokhelwayo njengoba kade sibukela njena iMamelodi Sundowns, amaZulu FC neRichards Bay FC. Kule midlalo inhloso yakhona ukuba kulethwe umnotho kubantu la behlala khona njengoba umntwana wakwaPhindangene ekholelwa kakhulu ekuthuthukisweni komnotho emakhaya. Njengoba kunababukeli abaningi bangaka bebhola, baningi nabantu abeze ukuzodayisa, laba abangosomabhizinisi abancane, ama-B&B namahhotela onke lapha ondini kuze koshaya emthonjaneni, onke agcwele ngenxa yokuba abantu baze ukuzobuka lemidlalo. uLundu yiko omkhulu lezokuvakasha nokugcinwa kwamagugu. Lemidlalo iphinde futhi ihehe abavakashi abasuka ngaphandle kwesifunda iZululand district. Sifisa ke ukuba silishayele ihlombe iqhaza nomnikelo owenziwa umkhandlu iZululand FM ukuthi uma beqhakambisa impilo yomntwana bayiqhakambise ngamaqembu ebhola asezingeni elikhokhelwayo naheha abalandeli, njengoba sazi ukuthi uSuthu neMamelodi Sundowns ngamaqembu ebhola anabalandeli abaningi. Ukuza kwabo la kuletha umnotho futhi kwenza abantu bakithi kunokuba benze izinto ezingabayisi phambili, bechithe usuku bebukela lemidlalo kodwa bekhumbula ukuthi ngale midlalo kubalulwa iqhaza nomnikelo owenziwe umuntu eyedwa okuwumntwana wakwaPhindangene. Sifisa sengazuthi-ke umkhandlu wasoLundu, umkhandlu weZululand district neminye imikhandlu baqhubeke nokubalula iqhaza nomnikelo owenziwe umntwana wakwaPhindangene ngokwenza inhlelo eziheha abavakashi ziyise phambili nezokuvakasha itourism kanye nokuqikelela ukuthi ukutshalwa komnotho wendawo kubantu yikho kubekwe eqhulwini lokho kubizwa ukuthi i-local development economy, ngoba maningi amathuba omsebenzi azogcineka ngenxa yalolu hlobo lwezinhlelo nezinye ezingalandela nakwabanye omasipala ukuze siqikelele ukuthi umlando kaNdunankulu kaZulu nesisebenzi esisebenza impilo yaso ende kuhlala njalo kungakhohlakali ukuze kuhlabe umxhwele nabanye abaholi behambe ezinyathelweni
ey'fana nezomntwana wakwaPhindangene ukuze benze umehluko noguquko ey'mpilweni zabantu bemphakathi abayisebenzelayo. Kulungile Ngoja, mhlawumbe engakubheka nje kakhulukazi entsheni ikuphi engafanele ikuthathe kulokhu nekufunde kuqhubekela phambili? Intsha yakithi kumele ibone isibonelo esihle kumntwana wakwaPhindangene. Inhlonipho umntwana wakwaPhindangene anayo yiyo emenze waphila iminyaka emide kangaka. Umlayelo encwadini engcwele ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande. Enye yento umntwana wakwaPhindangene agqame ngayo ukuhlonipha umuntu omncane, umuntu omdala. Ingane sezifa zincane ngenxa yokuthi aziphathi ngendlela eyiyo. Umntwana wakwaPhindangene siyamazi sonke, akaphuzi, akabhemi, angisho ukuthi ngiyakugxeka kwaba kwenzayo. Kodwa umphumela omuhle wokungazimbandakanyi wophuzweni olunamandla noludakiswayo, impilo ende nempilo engenazo ihibe eyidaleka kumuntu osuke ekhungethwe ukusebenzisa idakamizwa. Intsha yakithi ayibonele futhi isibonele esihle kumntwana wakwaPhindangene ukuthi uyakwazi uma uyisebenzi somphakathi usebenze ngokungabi nenkohlakalo, usebenze ngobuqotho. Uma usebenze ngobuqotho nangokuzinikela, umvuzo wakho ukuthi igama lakho liyachuma, njengoba namhlanje sihlangene ngeMangosuthu Legacy Cup. Noma ngabe sekufike imihla yomntwana la isiphele khona, le midlalo iyoqhubeka njalo iyigugu lokukhumbula umnikelo womntwana wakwaPhindangene. Izinto-ke intsha yakithi nathi sonke okumele siyifunde kumntwana wakwaPhindangene ukuthi ukwenza kahle nokuhamba kahle phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu. Umntwana wakwaPhindangene yikholwa elingafihliwe. Ebuholini bakhe akazange akufihle ukuthi uyakholelwa kuNkulunkulu. Yingakho simbona ephile iminyaka eminingi kangaka njengoba eseyohlanganisa unyaka 1994, unyaka ka-94 uma sekushaya ibirthday yakhe ngo-August. Simfisela ukuthi sengathi angaphila azahlanganisa ikhulu leminyaka ukuze angene emlandweni njengesibonelo esihle ukuthi uma uziphathe kahle, wahamba kahle phambi kwabantu, phambi kwaNkulunkulu naphambi kwezwe, iy'nhlanhla ney'ngilosi ziyaye zikwandisele imihla yokuphila kwakho njengoba incwadi engcwele isho. Kulungile, mhlawumbe asiphethe-ke ngokubheka odabeni lakhe umntwana ngoNdunankulu. Kakhulukazi abantu abasha nanamhlanje kusekhona abasayibuzayo ukuthi iqhaza lomuntu oNdunankulu nokubhekelela kakhulukazi ubuholi bomdabu, mhlawumbe lingathini ukuphawula kwakho ngoba basekhona abantu abakubona njengento abangazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi kube khona abantu ababhekelela ubuholi bomdabu? Sekungaba zingane eyisakhasela emlilweni ezingathi aziliboni futhi azazi ukuthi yini iqhaza lomuntu okuthiwa uNdunankulu kaZulu. Sibone sonke umhlaba wonke jikelele ngesikhathi kukhothama isilo samabandla ukuthi uNdunankulu esizweni ufana nenalithi ekwazi ukudonsa uhala ithunge okuhlephukile kuze kukwazi ukubuyela esimweni esiyikho. Ngesikhathi kukhothama isilo samabandla, inkosi isilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu, umntwana wakwaPhindangene sambona esingatha ukukhothama kwesilo nesizotha nangobuthule obumangalisayo kuze kuyoba futhi ukwedlula emhlabeni kwendlovukazi uMadlamini. Sambona futhi umntwana edlala iqhaza ukuhlanganisa indlunkulu kuze kuyofinyelela esigabeni la kuze kuba ukuthi isilo uMisuzulu kaZwelithini okuyena osesihlalweni, iy'nhlelo zonke ngokwesintu zize zimbeka singabonanga bakhona ukuchitheka kwegazi nokubambana nezandla. Yebo umsindo khona kakade uma kuzobekwa isilo
awuhlala umsindo ongabibikho. Umntwana wakwaPhindangene thina esesithe ukubheka nabantu abadala bayazi ukuthi udlale iqhaza elikhulu efukamela indlunkulu eyithuthukisa waphakamisa ubukhosi bakwaZulu waze wahlonishwa umhlaba wonke. Ngisho isilo esikhotheme iqhaza nomnikelo esawenza isilo ukuhola isizwe sikaZulu size sibe isizwe esihlonishwayo ngoba nje eningizimu neAfrika waziwa ngathi isilo sisodwa isilo samazulu. Yingenxa yezinga umntwana wakwaPhindangene aphakamisa ngalo ubukhosi bakwaZulu kwaze kwahlonishwa izwe lonke kwahlonishwa umhlaba wonke. Ngaphandle kwaNdunankulu isilo asikwazi ukuyibambela zonke izinto, ngabe ukwenza imemezelo, ngabe ukudidiyela amabutho, ngabe izinhlelo zesizwe ezisuke ziyisa isizwe phambili. Isilo silekelwa uNdunankulu. Umntwana wakwaPhindangene-ke ngenhlanhla kaNkulunkulu usebe uNdunankulu. Izilo zaze zabantathu zilandelana. Umnikelo wakhe impela ufanele ukuba enzelwe imicimbi efana nalena ngoba uyibekile induku ebandla washiya umlobo ongeke uzwesule ngisho nayisikhathi. Ngabe ubheke esizweni sikaZulu, ngabe ubheke eningizimu neAfrika, umnikelo wakhe uyamangalisa. Yingakho sithi namhlanje sizotusa iqhaza lakhe ngalemidlalo nangeminye imisebenzi esisazokuyenza eqhakambisa umnikelo umntwana wakwaPhindangene. Sithokoza kakhulu Ngotsho. Sithokoza kakhulu nakubalaleli balesi siteshi somsakazi.